Hello guys and welcome back to my YouTube channel. It's your girl Ulungi aka Uluzipo. Guys, we have made it. My friends, it is another day and it's another story. I'm so excited. Sesina more than 1k subscribers. Ngiyabonga kakhulu guys, and understand ukuthi ngi-appreciate kangakanani support yenu isho likhulu kumina. Makuthi uyafika kwi channel yethu, sicela ukuthi uqhubeke nawe subscribe, ulike, ushare, ucomment, uclick the notification bell so that uzobe uqala ukuthola ama notifications whenever I post a new story. Without wasting your time, another day, another story guys. Okay, story sethu namhlanje singoZandile futhi because our stories are always about uZandile. Story sethu singoZandile ke. uZandile ubenokhazini wakhe bawu2 bayazwana like inseparable, abahlukaniseki. La ubona khona uZandile ubona ukhazini wakhe. Unfortunately uZandile wakhulela kakhazini ngenxa ukuthi abazali bakhe basheshe bamshiya samncane, so ukhule efana nengane kamaka khazini. Hayi kube mnandi nje bekhule beze bebe badala, bakhula more like twins because babangani and futhi bawukhazini. Uma kakhazini akada stress nje, hleze umtreater ezingane yakhe, akaze emenza uZandile mhlawumbe azizwe ngazuthi akanabazali nani. So iyona into futhi eyenza ukuthi ne relationship yakhe nokhazini ibe khona nje njalo ngaso sonke isikhathi. Hayi bekhule ke this one time behambe beye kwi groove uZandile nokhazini. Hayi mabehamba beya kwi groove kube mnandi kube nje hayi, and then this one guy came waba approach her, and then umfana was interested kuZandile. Aba-approach and then acela inamba, and then bathengela utshwala, ekhokhela utshwala babo. Yabo nje le ndaba yeni groove enhlale niyenza yabo. Hayi nangempela kube mnandi ke uZandile ke exchange ama numbers no guy, sebehlezi nje bebonana. Kodwa manje njalo uZandile ngihlezi hamba nokhazini, so whenever mayobona lo guy uhamba nokhazini yabo. Every time mina lo guy mele kube khona ukhazini because uZandile yena umuntu I feel safe around yena. Hayi bese becela sebejwayelene kakhulu nokhazini no guy, noZandile no guy. Yabo nje mengamtholi uZandile ufonela ukhazini wakhe abuza hayibo uZandile ngizama ukumthola nike kanjani kule weekend asambeni. Friendship yabo nje was based on groove, but initially umfana une interest kuZandile. Hayi hamba isikhathi egcina uZandile no guy sebethandana. Hayi bethandana but still ekuthandaneni kwabo because I relationship is built kukhona ukhazini in the picture, so ukhazini hleze around them comfortable ngabo bobabili. If benenkinga ufana ufonela ukhazini asho ukuthi yazi uZandile angimazi wenzani kanjani, noZandile menenkinga ubuza cousin. So cousin is like a mutual friend between the two yabo. Okay, fine, all good and well. Mengazwani mengafuni ukuphuma uZandile umfana ufonela ukhazini athi awuphume mfethu ngichazela usikwenzakaleni. Ayibona nje leyo drive yonke. Hayi okay cool. Hayi kuze kufike ekuthenini sebezwana kakhulu ngempela ke manje bayi3 nje. Kuyazi ukuthi noZandile yabhoreka mengekho ukhazini, wenza sure ukuthi nje makuthiwa bayikhipha nomfana ngisho kuthiwa bayodla nangu ukhazini. Hayi okay konke futhi ku right yabo. Hayi kufika isikhathi athi umfana yazi I'm ready to settle manje, ngifuna ukuthi nje silentuzi sizame qala iprocess yamalobolo because ngeke siphile ngegroove njalo yabo. So kumele ukuthi ekugcineni sizame ukulungisa impilo zethu. Mina ngoba angiza kuZandile ngoba ngimthanda ngempela, ngangafuni ukuthi izinto egcine ziphelele nje kwigroove. I saw something ngawe ngabona ukuthi hayi umuntu engaba naye. Hayi ulentuzane ke axoxele ukhazini ukuthi ayibuyazi umuntu wami sefuna simove to another level manje, sefuna ukuzongilobola ekhaya. Hawu wajabula ukhazini, kube mnandi kube nje haya. Hayi umfana ke athi ehene before ngiyokulobola ekhaya ngifuna uqale ngiyokuintroduce ekhaya ngibone ukuthi bazokureceive kanjani bona. Hayi okay ngempela ke behamba nokhazini futhi. Hayi ukhazini muhle kunoZandile but uZandile is very sweet yabo lo muntu lo o sweet ngalendlela futhi nje onobuntu umbuka engakaze ezesho lutho. So ke mayifika lapha ayi bebathande bobabili. uZandile bethanda kakhulu nje ubuntu bakhe, ukhazini bathanda nje ubuhle bakhe ukuthi waze yayinkingane. Hayi okay fine, all good and well. Bemamukele uZandile bemuthande bebathande kulomuzi yabo nje kube mnandi kube wonderful day nje ukuthi ufana uselethile umuntu for the first time like haya kade wayijola kodwa akazelethe umuntu yabo nje kune excitement nje. Hayi okay fine. Hayi kuhambe nje isikhathi lapha kuphela unyaka wonke ufana engakaze ezeyeka uZandile ukuyolobola. Hayi
at a later stage before lokho beqale bebe nama-issues-ke manje uZandile nomuntu wakhe kancancane bayaxabana kancancane abasazwani uma bengazwani umuntu kaZandile akamncenga uZandile uma kumele beyogroova uzoyithathela ukhazini ahambele naye beyogroova yabo and uZandile is okay with that because uyazi ukuthi bajwayelene vele hhayi okay kuhamba isikhathi kuthi nje later enyakeni mfana abhale incwadi abhalele kubo kaZandile vele kubo kaZandile ikubo kakhazini so abhalele umakhazini ukuthi ufuna ukuzolobola uZandile yabo uyi-single parent umakakhazini akanamkhwenyana hhayi fike nangempela incwadi hhayi kujatshulwe la ekhaya-ke nje athi nje umamncane u-anti ufuna umaka angazi yini ubizwa ngani makakhazini wakho whatever leyo nto ombiza ngayo athi yena ufuna kwenziwa into yamehlo la ekhaya hhayi bejabule-ke kuthiwe nje hawu uZandile waze wasisiza sesoke sibone umbono la ekhaya because kwangaze kulotshelwe umuntu la egcekeni yabo hhayi ubone ukuthi unomono uZandile nje i-relationship yabo isinomntengantenganyana i-relationship kaZandile nokhazini but akazi uZandile ukuthi kwenzakalani but nje senokuba nje akasafani naqala ukuthi bebeyibhande nebhuluko la ubona khona uZandile ubona ukhazini seyakwazi ukubetray uZandile ukuthi uZandile manga ukuthi uxabene nomuntu wakhe yena akanandaba nalokho uyahamba yena nomuntu wakhe beyogroova bobabili akahlangani ukuthi baxabene yabo but kusekuqala besathight kakhulu wayengeke ezihambe ukhazini hhayi kodwa still uZandile unakho lokuthi kodwa phela egcineni ukhazini wami ngiyamthanda yabo hhayi okay fine but nje even i-treatment sebebanga into ey'ncane la egcekeni kancancane kuyaxatshanwa yabo ezesho noma kithi hayi cha senishintshile niyanikhuleni fana namawele nje bengekho nje obekuhlukumeza omunye phasi kwenu bekuhlezi kuwuthando but nje all of a sudden akusekho nje mnandi sekuwumunco yabo hhayi uZandile-ke angabi nankinga hhayi kulungiselelwe kuhanjwe kulentuzwe-ke athi nje ufuna nje ukwenza isiphihli somcimbi for amalobolo uZandile beno-anti wakhe ngizothi u-anti wakhe because I'm not sure ngempela ukuthi ukhazini yawo anti beno-anti wakhe bethi nje ayisifuna ukwenza into yamehlo kayi naye-ke ugeli-ke ukhazini naye asize shame alekelele weshikheni makumele kuyogrosa ukhona yabo nje benze kube kuhle ukuze abakhongi bakhe bezofika nje bezizwe nabo besekhaya yabo hhayi nangempela iplazi babaphatha kahle ngathi nabo beyobabona so babezama ukuthi nje benze sure ukuthi bona benza even more yabo hhayi befike-ke abakhongi nangempela-ke mase kuthiwa-ke mase kuzombathwa-ke yabo lento yokuthi nizokhomba ukuthi ubani umakoti esize ngayo hhayi bembathe-ke nangempela-ke kungenwe-ke ngaphakathi mase kungenwa ngaphakathi-ke kuthiwa hhayi abakhongi-ke abakhombe-ke umuntu abeze ngaye hhayi abakhombi bengamkhombi uZandile bekhomba ukhazini hhayi bese-ke kuthiwa kumele behlawule ngoba bakhomba umakoti orong nani nani bese nje abakhongi no asikhombanga umakoti orong sikhomba umakoti esize ngaye la ekhaya hhayi bo exake-ke manje nolentuzane-ke no-anti ukuthi hayibo kanti kwenzakalani yabo I mean abantu abamele lapho ukuthi kanti kwenzakalani bezotshena u-anti ukuthi hayibo nabantu bakhomba umuntu mase sisabahlawuli bathi abenzanga imistake vele beze ngalo muntu kuthiwa vele emoyizeli kancane ukhazini hawu aqale-ke manje uZandile naye ukuthi hayibo kwenzakalani yabo avele akukhala uZandile ebephume-ke uma bephuma qhubeka ingxoxo ngala kodwa kune-confusion phela ukuthi no-anti bethi uzokhuluma no-anti uZandile yakhala athi nje u-anti no lento angi-understand kwayimina-ke manje angisa-understand bebize ukhazini buza kwenzakalani kuzolotsholwa bani ugeli kavela akhipha amafayili athi yena mina nomuntu kaZandile siyathandana and kade sathandana uZandile akamrespect lo mfana ubona ukuthi lo mfana umuntu oright mina-ke ngayithathela ngoba ngiyambona ukuthi uyaflowtha uZandile yathanda nje lokho ehlukumeza lo mfana kancancane uxabana naye kancancane mina-ke ngathi ngiyayithathela kumfana so umfana ubelento zemina uzolobola mina hawu uZandile pho waye incwadi yanikwa mina pho yabo waye kuthiwa inkinga yami ingekho ngami waye ningenza isilimo uZandile avela nyanye abaleke yabo nje ngaseyitorini uZandile baleka namvela kamatshela lo kuthiwa nyamalala uZandile hayibo kwecinga uZandile-ke manje uZandile akatholakali hhayi ngale yaqhubeka ama-negotiation athi nje uma hayi ngeke ngicabanga ukuthi u-anti athi ayiyekwe yonke lento mina iyangidida yonke lento cela nihambe nibuye siqale silungise inkinga cause sinenkinga entsha-ke la ekhaya yokuthi nomfana uzoqhatha iy'ngane phela uma kunjalo kuyimanje uZandile ubalekile akwaziwa yabo betshesa uyokhala mhlawumbe uzobuya lishona ilanga luthi uZandile akabuyi hhayi
kuqale-ke manje kushubeke la, hhayi kuze kubhalelwa amaphoyisa ukuthi hayibo kunengane elahlekile kanje bekungakadumi-ke lento yo-social media ovele kuphostwe ko-Facebook, kubhalwe-ke ukuthi hayibo ingane elahlekile kunanyathiselwe ey'gxobeni yabo, lutho uZandile engabuyi. Hhayi besha abakhongi bethi bona bafuna ilentuzane ukubuya phela fast iqedwe ngalento umfana cannot wait. Hhayi umama acele kase ucela ukumbona lo mfana akhulume naye ngoba phela sekunenkinga la ekhaya bo. Hhayi elanda umfana mefika umfana asesho umfana hayi impela akubanga imistake, umuntu mina engimfunayo nengimbonayo ukuthi ufanele ukuba umfazi wami ukhazini. Like sengibonde kakhulu naye uZandile lesikhathi ebebhizi engenzela iy'thupha mina ngala mvedane ngabhonda nokhazini. Hhayi athi umamncane athi u-anti mina ngazi ukuthi izothiwani-ke lento. Asesho ugela hayi mina mangeke ngiyeke nje ukushada nomuntu ongithandayo esho futhi naye ukuthi uyangithanda and umfana bengabhalile lapho ukuthi uzolobola uZandile bebhale uzolobola intombazane yala ekhaya. So yini vele nina nenzena assume ukuthi uZandile. So phela ubethana noZandile ethi nje hayi asazi-ke. Ugela ngekho nje worried ukuthi uZandile unyamalele akanandaba. Sekuphele nje isikhathi impela uZandile enyamalele akatholakali. Hhayi sekuwumuncu nje nala ekhaya cause phela akazi u-anti uzothini ey'hlotsheni cause banazo iy'hlobo uma kubuza ukuthi iphi ingane uzothini oqala kuyona ingane yakhe ingane yabhuti wakhe le abeyikhulisa. Hhayi kule ntuzeke-ke kodwa-ke futhi phela bakhona babona omalume-ke bayazi abanye ukuthi kwenzakalani yabo abafowabo angiyazi lento mina nomalume no-anti kodwa khona lokho abafowabo bababa hayi babona abafowabo bakukaZandile ukuthi hayi khona into enkulu eyenzakala la nabo abangayi-understand. Hhayi kuqhutshekwe-ke guys akumi lutho phela ngenxa yokuthi uZandile unyamalele vele uZandile akanabazali so ngisho bene-care ayikho that much i-care yapho yabo cause nalo mama naye use-excited ukuthi ingane yakhe yalotshola ubuye ekhohlwe ukuthi kulahleka ingane la ekhaya. Hhayi okay impilo iqhubeke kuthiwa uyobuya uZandile mese efuna ukubuya yabo. Hhayi okay uZandile-ke anyamalale-ke. Hhayi la kuqhutshekwe-ke kwenziwe nje incimbi le yakhona eyenziwayo fast kuyashesha yonke into yabo nje bajahile vele ukuthi nje behlale ndawonye vele umfana u-right uney'mali zakhe yabo. Hhayi ngempela-ke kushaye-ke amalungiselelo omshado-ke kushaye ilanga lomshado-ke. Hhayi kushadwe-ke nangempela-ke uyazi-ke kwenziwa amalungiselelo-ke hhayi bo aza ababuze iy'hlobo ukuthi hayi bo guys iyaqhubeka ngempela le nto nibe nazo ukuthi iyona kuyalahlekisa ingane kabhuti nani bethi nje asizingeni asihlangani yezwa yini. Hhayi kuthiwe kuzothiwana phela uZandile akabuyi mhlawumpe uhambile wakulezi iy'hlobo zethu angazi ey'kuphi kanjani sebeyayihlanganisela kufonelwa iy'hlobo uZandile akekho hayi bo. Yaqhubeka njalo makunezinto nje ngoba kuba noy'bizo bani uZandile akekho and iy'hlobo ziyabuza kodwa futhi akekho waziyo kuthiwa akatholakali nje udukile nje njengomuntu owalahleka. Hhayi kuhamba isikhathi nje ngoba uyazi-ke i-process yomshado awukwazi ukuthi vele ngiyashada nje manje kulo nyaka kade mhlawumpe kulobola kulo nyaka kuba i-process inyana. So-ke nabo labo kusho ukuthi uZandile walahleka for a year or more yabo. Hhayi kuthiwa-ke kushaya ilanga lomshado hayi bo lutho uZandile bambheka abamtholi akatholakali efonini akangeni ko-Facebook akatholakali nje uZandile. Hhayi ngalelo langa lelo kade kuzoba umshado uZandile kubona ukuthi hawu ubengenile ku-WhatsApp. Hhayi kuthiwa kumangale wonke umuntu uthi hayi bo uZandile kanti useyaphila usa-right bemzama umfonela akayibambe ifoni bemsendela ama-message hayi bo uZandile buya ekhaya vele phela leya ndoda it's not like wawusushadile nayo at least siyajabula ukwazi ukuthi uyaphila uma kuwukuthi uwe ngampela lo sebenzisa le foni sifonele because ushintshe ne-profile picture wafaka isithombe sakho ukuprova ukuthi uyisebenzisa yabo. Hhayi belentuze bemuncenge-ke encenga uZandile-ke beze besho ukuthi nje kuyashadwa la ekhaya kuba kubi makuze kushadwe ngampela ungekho vere bemnika ama-details wonke bemsendela amakhadi emshado. Hhayi kule ntuze kufike-ke usuku lomshado-ke makufika usuku lomshado hayi kube mnandi-ke kube kuhle-ke kuthiwa-ke nje umfana unemali enze nje into yabo yamehlo ngale ndlela yokuthi kwaba umshado nje owawukade i-royal wedding yazi i-royal wedding. Hhayi nangempela-ke kuthiwa nje hhayi ugeli naye ujabule umakoti kumnandi nje i-wonderful day la ekhaya. Hhayi kuthiwa nangempela-ke kuyiwe-ke kwakuzoqaliwe ehall mese kuyoshada umshado wesiZulu-ke. Hhayi kuyiwe-ke ehall-ke mayiwe ehall
kufikwe-ke kulentuzeke-ke kwenziwe yonke le drive yakhona, iseremoni nje yonke yomshado yabo. Mase-ke umfundisi yabafasa-ke laba ababili-ke before ebafase mese yasho ukuthi ukhona yini ofisa ukumisa umshado yabo or forever hold of your peace. Hayi kuthiwa waqhamuka uMaZZ, kuthiwa wangena uMaZZ, kuthiwa wangena eseshaya kancane. Mase kubuzwa lo mbuzo waqhamuka, kuthiwa kwathuka wonke umuntu ukuthi hayibo uGeli usevukaphi manje mamini ithini. Kuthiwa hayi meqhamuka uGeli uqhamuka nje udla ingubo emnyama emshadweni. Yacabanga emshadweni udla ingubo nje emnyama. Hayi kuthiwa angene-ke mengena nje athi yebo ucela ukukhuluma. Hayi kuthiwa-ke nangempela umfundisi amdedeleki ahambe angithi vele uyaphambili lapha estage uyokhuluma-ke asho ukuthi ucela nje ukuthetha nalabantu ababili. Hayi kuthuke wonke umuntu sikazi uzothini uZandile. Kuthiwa hayi anyuke-ke uZandile kuthiwa bembuke-ke. Hayi kuthiwa-ke akuqale uZandile athathe imayikhi asho-ke athi into eningifundise yona in life ukuthi ungabe umthemba umuntu. Athi mina I feel like la emhlabeni ngazela ukuzofunda ama-lessons athize bese ngiyahamba. Into engiyifundile one ukuthi akekho umuntu oyihlobo sakho or umuntu wakini. Yabo nje kuthiwa nje ashaya ispeech eside uZandile athi number 2 into engiyifundile ayikho into ekuthiwa uthando. Umfana ngakubuka emehlweni akuthembisa ukuthi uyakuthanda. Yabo nje akhulume nje ngale drama yakhe ethi echazela abantu ukuthi if kuwukuthi anazi ukuthi kwenzakalani abachazela ukuthi history ukuthi I met up with this guy on this day ngihamba noSibani yonke lento esengixoxele yona. So akhulume kuthiwa abantu mfethu ezekhala uZandile. Kuthiwa mekhuluma ezekhala kuthiwa nabantu yabo nje sekumuncu nje la sekuyadabukisa. Kuthiwa hayi mesethi maseqeda-ke esethi nje before ngiqede khona igift enginiphathele yona just to say thank you for ukuthi ningihlukumeze kangaka. So hayi kuqake futhi hayi kuthiwa nangempela uZandile avedane avula isikhwama sakhe. Kuthiwa mevula isikhwama uZandile avela akhiphe nje iaba. Kuthiwa akhiphe isibhamu nje esincane. Kuthiwa yasho emfaneni. Kuthiwa wayisha 1 wathi 1 emfaneni wathi 1 kudadewabo wathi 1 kulo kubantu wakhe. Ngoba naye kuthiwa washo wathi nje kwayona auntie uyangiphoxa because bengazi ukuthi uyangithanda and uyivumele lento and only because ingane yakho. If it was me engenze nje enganeni yakho awungeke uzivume. Kuthiwa nje wabatshena bonke indaba zabo wathi 1 kulo. Yabo kuthiwa sesikhathi abantu bathuka babheya phezulu phela awulindele lutho ukuthi nokuthi uZandile akakhulile nje ngaleyo ndlela. Yabo abantu abaseyingane awucabanga ukuthi lapho umuntu engaba nesibhamu or akwazi ukucabanga indaba yesibhamu nana. So babelinde nje uzokhuluma iside lakhe akhale ahambe. Hayi kuthiwa athi 1 kumamncane kuthiwa athi kwathi besababaza lokho kuthiwa athuke avula amehlo uZandile kuthiwa athi 1 kuye. Kuthiwa kwalala uyaca 4 weyidumbuza lala phansi. Kuthiwa kwakhalwa-ke manje washintsha manje umngcwabo-ke wabe usizi kwakhalwa-ke manje kalo nga-anti-ke manje kuyakhalwa manje sishintshile yonke i-setup manje suphelile indaba yokuthi bekuwumshado manje sekuyakhalwa kufonelwe-ke manje imoto eyidumbuke cause nje kwaphela it's not like khona owaye esibhedlela akekho waphuthunyiswa esibhedlela. Kufonelwe imoto eyidumbuke manje ifike-ke izoqoqa inkosi yami yaqoqa-ke umndeni wakubo kaMfana bengakhali kanje bethi nje sasitshena ukuthi nje Mfana usilethele abantu bomndeni ophilayo kanti uzosilethela inkinga. Yabo nje bakhuluma asho nomama wakhona kuthiwa esekhuluma emngcwabeni asho nokuthi nje yabona mina ngayibona lento iqala yenzeka and kwangithusa ukuthi sengifica lo makoti ngoba thina sasikhonjiswe yena lo munye ukuthi phela babehamba bobabili. Yabo nje kuthiwa kwamuncu kwangcwatshwa-ke umshado-ke wakhazini wavele waphenduka inyembezi kanjalo-ke. Kwavalwa ngehlahla ka-anti kaZandile kwashonwa nangapha kaMfana lapho uMfana uyena umuntu nje waye-right kubo-ke kwaphela kanjalo-ke guys. Story sethu sanamhlanje. So don't forget to subscribe for more stories bafethu. I hope nisenjoyile. Niqhubeke njalo ngiyabonga kakhulu ngo-1000 subscribers. Nkulunkulu wami. Thank you. Bye.